Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake ngingenele phela futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkezi. Lami igama nguMfezela Lutho wakho malubathi la sibona amagomede. Modi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no-like no-share, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, Silomo somculo maskandi lapha noPhuze Khemisi umfo wamajazana omhlathwane wiki. Sikhala kakhulu laphana ngabantu abazama ukuthi sibanyundele emcimbini. Kuza ngemuva kwevidiyo esisabalele enkundleni zokuxhumana la efake khona ividiyo ekade ecela khona abahleli bemicimbi ukuthi mangabe baqashe noqobo lwakhe siqu sakhe laphana, ngoba baningi abantu abasabalisa amahebezi ukuthi yena wathi akasafuni ukusebenza, usekhule kakhulu. Uchazile ukuthi-ke kule vidiyo usemusha kakhulu yena, asengashaya ingoma laphana-ke. So uyacela abahleli bemicimbi ukuthi mangabe baqashe yena, kanjalo-ke nendodana yakho ngoba ukhulile uney'ngane, uyadinga ukuthi naye athole imali okwazi ukuthi ondle iy'ngane zakhe. Angingandi kakhulu iy'ngane zakwethu, engingageqa amabhola angamuke. Nalisi vidiyo iy'ngane zakwethu, ungitshela ukuthi uyalithini lwakhubo ngalolu daba. From ila sibona iy'ngane zakwethu sengiphuma njena, kodwa ngiyethembisa uyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle, nibe nosuku lobumnandi. Ngithanda kakhulu. Ngiyabingelela lesizwe sakithi ngithi kuma-promoter ngiyazi khona iy'nkinga ey'ningi utshela semningi bafowethu nodadewethu abanye. Ngicela uma ngabe nifuna ukungibiza nibize mina direct nendodana yami, ngoba abanye ngiyabona ukuthi impela ngazi ukuthi yini batshela ama-promoter ukuthi angivalwe ngoba ngisekhona ngisemusha. Inkinga yini ukuthi what happened, what going on ngani? Ngicela nifonele mina, ngisadinga umsebenzi, ngizele nginey'ngane, ngifuna umsebenzi, ngiyasebenza. Ngiyabonga.